iPirates ayidlala kahle. Yeah. Pirates ayidlala kahle. Yeah. But istress sePirates azini. iPirates ifuna ama early goals. Yeah. Indlela edlala ngayo iPirates ifuna ukukuvalela ekhoneni, ifuna ukukwenza yonke into eyithandayo. Yabo nje first 10 minutes iPirates izoyivika. Yeah, kulama iChiefs ibivika ilokho Celemba ngezandla. Yabo manje ivika ngenyama, ivikela inyama. Yeah. But ke bafethu kuba njalo nje mongenayo istrategy sokuthi udlala kanjani. Yabo because ama players eChiefs angiboni ukuthi asazi structure sokuthi iChiefs idlala kanjani. Nengubo zodwa lezi zibacoachayo azazi. Hayi yabona i-team ne-team kumele ibe ne-blueprint ukuthi okay thina la ikhaya dlala kanje. Yes. So uma wena usibamba ngalendlela edlala kanje, we have to have ama game changers. Yes, ukuthi okay nje manje lo coach lo Hlaniphile usibonile ukuthi sina sebenzisa abani idlala kanjani njalo ake sishintshe. Just like iSundowns yabona ukuthi okay sibanjiwe amaZulu asibambile afaka uAlend of which uyena wakora iwinning goal. Angeke uyifice leyo nto kwiChiefs ukuthi izakhipha ubani. iChiefs izosubstitute lama players azongena under pressure. Well done to uVelebhayi ukufica i-team isidliwa kubonakala ukuthi ngeke asakha but I give it the best performance.